Ngifisa ukubingelela wonke obukayo egameni lesikole saKwaZiphethe Secondary School, othisha, i-governing board nabo bonke abafundi. Sidlulisa ukuyibongela ngomncintiswano esiwuhlelelwe uNongoma FM, lapho isikole sibe ingxenye khona. Sagcina sesithola umhlomulo wemali e-R1000 rand. Sifisa ukuyibongela nje kakhulu, siyenxusa ukuthi uNongoma FM sengathi ungaqhubeka nokuzenza inhlelo enjengalezi, ngoba siyabona ukuthi zizosikhandela umphakathi, ikakhulukazi nemessage abayidlulisele inganeni ethinta ukubhulishana kwazo ezikoleni. Siyacela leyo nto iphele, ngoba akekho umzali okhiphe ingane ekhaya wayise esikoleni ukuthi iyothola ukuhlukunyezwa. Kuyinto ebuhlungu nje kakhulu, ngoba leyo nto igcina isinomthelela ngisho nakwi-performance yengane ezifundweni mangabe ithola ihlukumezeka. Asisukume sonke Zulu, sime ngeinyawo, simelane nokuhlukumezana. Ngiyabonga kakhulu egameni lesikole.